kumhla ka-9 kuMay 2021. Ndithi Happy Mother's Day kubona bonke abantu abangomama. Usuku lwenu lolu sengathi lungaba yisibusiso, bese kuthi bonke abaye ezinkonzweni njengoba kuyiSunday namhlanje behambe kahle, behambe nenkosi, bemdumise ongabonwayo, bese bekhuleka beshaye imithandazo engamandla okhulekela izwe lethu njengoba likhungethwe ukhuvethe. Sicele uNkulunkulu okuyena owadala umlizwe nomhlaba ukuba asikhumbule kulolu bhubhane oqeda abantu. Ngaphandle komsa wakhe akukho la esingaya khona. Ngithi ke lelo suku luniphathe kahle, ninathezeke kubona wonke amakhaya lapha enizobe nikhona, nalapha enizobe nidumisa khona ey'nkonzweni. Ngithi lube luhle usuku lwenu bonke abantu abangomama. Inkosi nibusise.